Hi friends, my name is Phumlani Nkwanyana. Thank you very much for viewing my channel. I appreciate. Kade abanye bengibuza bethi, "Phumlani, manje why ungasa update ku YouTube channel yakho? Asabona ama videos amasha," especially umvangeli ubuyisajaci athi, "Phumlani, please update. You want new videos. You want new videos on your YouTube channel." Okay, this is the video now I'm uploading, and I appreciate ukuthi you are watching my channel every day. You share them on your Facebook, on your Instagram, on your Twitter. You are sharing these videos. I really appreciate. Namhlanje I want to talk about something very encane kakhulu. Lithi iBhayibheli uJesu wayesemshadweni eKhana laseGalile. Now the Bible says ngesikhathi uJesu emenyiwe emshadweni waseKhana laseGalile, kwenzeka into ebuhlungu ukuthi kuphele iwayini. Ngamanye amagama, into eyayenza ukuthi umshado ubemnandi yaphela. Into eyayihlanganisa abantu, ngoba ngesikhathi sakudala iwayini lalithathwa njengento eyenza ukuthi umcimbi ubemnandi. Lalithathwa njengakaZulu inyama, kuba umcimbi omnandi uma kukuthi abantu badle inyama. Nangalesi sikhathi ke iwayini lalithathwa njengokuthi umcimbi uba successful uma kukuthi iwayini belikhona. Lethi iBhayibheli ngesikhathi kuqhubeka umcimbi, kuqhubeka umshado waseKhana waseGalile, uJesu wayemenyiwe naye emshadweni, ngoba uJesu asimemi ngoba nakho izinto seyibheda, but simema izinto izihamba kahle noma zihamba kahle, siyamema uJesu. Lithi iBhayibheli kwenzeka kwaphela iwayini, abasebenzi bagijima bayakophetha ukudla, bamtshela ukuthi iwayini seliphelile, alisekho. Lithi iBhayibheli umama kaJesu wezwa ukuthi iwayini seliphelile, wagijima waya kuJesu, wathi, "Jesu, sinenkinga manje, iwayini siphelile." Ngoba libalekile ukuthi uma kuvela into, kuvela inkinga, ungajahi ukubalekela kubangani, ungajahi ukubalekela kubantu, but balekela kuJesu, ngoba uJesu ophethe isisombululo, uJesu ophethe i-answer yakho, uJesu ophethe impendulo yomthandazo wakho, uJesu one-answer yesimo odlula kusona manje. Lithi iBhayibheli uJesu waya kuma uMaria, uMaria waya kuJesu, wathi, "Wena, ipheli." Uthi uJesu, "Mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikafiki." Ngifuna ukukhuluma ngalento ukuthi, mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikafiki. Ngamanye amagama, yonke into inesikhathi sayo. Uma ubona izinto kuwena manje empilweni yakho zingakahambi kahle, singakenzeki kahle, mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Mawubona abantu okade ukhula kanye nabo, nithandaza nabo, bephumelela, wena uphumelela, mama, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Hayi ngoba uNkulunkulu engakufuni, hayi ngoba ulahlwa amazulu, hayi ngoba amazulu ekufulathela, hayi ngoba uNkulunkulu engayizwa imithandazo yakho. Mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Uthi uJesu, "Mama, ngeke ngikwazi ukuperform imiracle ngoba isikhathi sami asikakafiki," ngoba uNkulunkulu uNkulunkulu wesikhathi and God is always on time. Lalela, ngifuna ukukhuluma nomuntu mina osekhala isikhathi eside, kade uapplyela umsebenzi ungawutholi, kade ukhulekela ipromotion emsebenzini awuyitholi, kade ufuna imoto bayakureject, uma ufuna imali yokuthenga imoto bayakureject, ufuna imali zamabhondi bathi awuqualify, ufuna umsebenzi abarespond, usenda ama-CV, they don't even call you for an interview, mabekubiza bathi, "Don't call us, we'll call you." Mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Lalela, uma izinto ingenzeki kahle, musukhala, musucomplaina, musukulila, but remain in your position and praise the Lord in the midst of the storm. Ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Bayinkinga abantu abafuna ukuvela kanti isikhathi sabo asikakafiki. uJesu wanqaba ukuperform isimangaliso ngoba wayebona ukuthi isikhathi sakhe asikakafiki, kodwa uma sekuyisikhathi sakhe, izinto ekade ithatha abanye abantu iminyaka, wena zokuthatha imizuzwana. Lithi iBhayibheli uJesu wakhuleka, wephendula amanzi aba yiwayini within a twinkle of an eye. Iwayini eminye, amanye amawayini athatha 10 years, athatha 15 years, amanye athatha 20 years, amanye 30 years ukuthi enziwe, kodwa uJesu simthola akuphele ngisho 30 minutes washintsha amanzi ewayi, ashintsha amanzi aba yiwayini. Ngamanye amagama, uma sekuyisikhathi sakho, izinto ezibathathe u20 years, wena sokuthatha only a year. Uma sekuyisikhathi sakho, ibhizinisi elithatha abantu iminyaka ewu10 ukuthi liflourish, wena lizokuthatha only 2 years. Uma sekuyisikhathi sakho, iministry yakho abanye bayenze 25 years bafika la bakhona, wena kuyokuthatha only 6 months. Mame, ungene ngani kokwami? Isikhathi sami asikakafiki. Into eyenza ukuthi okwamanje izinto engahlangani, hayi ngoba umubi, hayi ngoba ungakholwa, isikhathi asikakafiki. Linda isikhathi sakho, and when your time is right, God will give you acceleration and there will be no weapon that will stand against you if isikhathi sakho sesifikile. God bless you and know that God, uNkulunkulu usebenza ngesikhathi. God bless you and I love you all.